Imali engu-8 billion wamarandi ekweletwa umasipala wasemfuleni ingu-10 wamaphesenti emalini engu-82 billion wamarandi okweletwa ku-Eskom. Lokhu kubeka umasipala wasemfuleni komasipala abathathu abaphezulu abakweletwa u-Eskom. Izikweletu zomasipala zisayinselele enkulu ebhekene nenkampani ehlinzeka ngogesi kuleli. On the 11th of September, as you know by now, 2024, the sheriff of the court successfully attached the Mfuleni's 4 bank accounts on instruction from the power utility Eskom, which is owed just over 8 billion by the municipality. Umasipala wasemfuleni ungomunye wamasipala abahamba phambili kuleli ngokungaphathwa kahle kanti wafakwa ngaphansi kweso lomlawuli kusukela ngo-2018. Mfuleni collects less than what it spends a month. So Mfuleni collects 269 million and then it spends 537 million. So the 3 main cost drivers is water, its electricity and its salaries. Umayile umemezele ukuthi uhulumeni wesifundazwe eGauteng uzoqala izinhlelo eziphuthumayo zokungenelela okuhloswe ngazo ukwakha uzinzo ezimalini zikamasipala.